Ukephi izikhathi ezithile ucinga ukuthi izimfihlo zokufinyelela enanini elikhulu, ubuningi bokuphila, zifihliwe eBhayibhelini. Kungase kubonakale kuyinhlekelele, akunjalo? Iningi labantu alithathi hlangothi lengxenye. Kodwa ngithi kuwe, empeleni iBhayibheli liqukethe izifundo ezinzulu mayelana nengqondo, amandla okucabanga, kanye nobuningi obalulekile ukuze ufinyelele empilweni enothile, ethokomele nesigcwele impumelelo. Ngiyazi ukuthi abaningi benu bacabanga, Bob, iBhayibheli, incwadi ebhalwe eminyakeni eyizinkulungwane, ingaba kanjani nomthelela kwithuluzi lempi esikhathini samanje? Futhi yile mibuzo engifuna ukuyiphendula kule vidiyo. Ake sihlole lezi zimfihlo ndawonye. Ngifuna ukuthi ume umzuzwana futhi ucabange, ingabe ukephi isikhathi sokucabanga lapho uzoba khona uma uqale ukudala umbono ocacile wokuthi yini ofuna ukuyifinyelela kusukela ekuqaleni kobudala bakho. Okwengeziwe, kuzoba kuphi uma ubelokhu ukholelwa ebungcweleni bakho kunokuba uphikelela, njengoba iningi lethu lihlala lithanda ukwenza? Ukephi, ngangiphila iminyaka ngaphandle kokuqonda amandla obuchopho bokucabanga. Ngangilahlekelwa yindlela, ngizizwa ngingenalo ushintsho. Ngazibona sengikuhla, kuzwakala sengathi izinto zihlala ngaphandle kokulawula. Kodwa ukuphenduka okukhulu empilweni yami kwavela ngesikhathi engafunda khona ukubaluleka kokwakha umbono ocacile, okungaphezu nje kokufuna izinto kuphela. Ngafunda ukuthi umbono awuhlali kuphela ingqondo, kodwa kuyinto okuzwa enhliziyweni yakho, ethinta umphefumulo wakho futhi ikwenza wenze isenzo, ngisho noma izinto zibukeka zingekho emthethweni. Wakephi uzama ukuzimagina lapho ofuna ukuba khona? Angicabangi ngomphupha oyinqaba, kodwa ngomfanekiso ophilayo nesikhanyayo sempilo yakho efiselekayo, okuqukethwe ngokucophelela wonke umzuzu. Isibonelo, cabanga ukuchazela okungaba ukufika ngosuku oluhlaza ngokukhululeka kwezezimali, ngaphandle kokucabanga ngezinkokhelo, kokuqiniseka ukuthi unamasu okuphila. Kuthiwani uma uzizwa uphephile ngokuphelele uma uhamba phambili kuleso sikhathi esilandelayo? Abanye bethu basahamba kupilot mode, ukusuka osukwini olulandelayo ngaphandle kokucabangela okuphenduka kwinto. Bayasekela kumaphutha athile enkolo, kodwa inkinga ukuthi abaningi bethu asikwazanga ukuzifeza ngokomoya ngoba asibaholanga kahle ngokucophelela. Bayefana neziphula ezisehalweni, bezungeza ezindaweni ezizophenduleka kwezizikhiphi. Emzuzweni engicabanga endabeni yami lapho ngaphindaphinda konke isikhathulo, kwavela konke lapho nginyakaza kumthwalo omkhulu. Nginothile izinkathi ezizayo, kodwa ngemizuzu ebucayi nangenkanyezi, izinto ngokusho kuchaza ibhizinisi eqondise. Uma lapho ubeka amandla akho endaweni ethile ofuna ngayo ngokweqiniso, amathuba aqala ukuvela ezindaweni ongazange ulindele. Manje ngifuna ukubuza umbuzo, unesithombe esicacile sempilo yakho? Uma ungenaso, ungayilindela kanjani ukufinyelela okuthile okukhulu? Ukuba iqiniso, iningi labantu abangenayo isithombe sokuphila, ngokuvamile liyavuma ngalokho okutholakala empilweni, noma ngabe lokhu akukwazi okwanele. Uma uchaza isithombe, udala isikhala engqondweni yakho lapho konke kuba kungenzeka. Futhi yingakho ngihlala ngisho, ingqondo ayinazo izinkinga. Futhi okuthakazelisayo ukuthi, uma uqala ukubona kahle umgomo wakho, kubonakala sengathi umhlaba wonke uhlele izinto ukuze kukunike amathuluzi adingekayo ukuze ufinyelele kulokho. Akukhona umlingo, kuyiphimbo. Uma unayo isithombe, uqala ukuhamba phambili kuyo, futhi umhlaba uqala ukusebenzisana nawe. Mhlawumbe umcabanga manje ukuthi, kodwa Bob, ngizama nsuku zonke, kodwa izinto azishintshi. Ngiyakuqonda. Kungaba ukudumazeka, mina ngokwami ngake ngidlula kulokho. Kodwa imfihlo itholakala ekuphikeleleni. Futhi okubaluleke kakhulu, ukuthanda isithombe sakho. Ungavumeli izithiyo ukukudicilela phansi. Uma isithombe sibhakabhaka, izithiyo ziba izitebhisi, hayi izivivinyo. Ngizothanda ukwabelana nawe okuthile okwenzekile kimi. Esinye sezikhathi ezinzima empilweni yami, lapho ingqondo yami igcwele izinkinga, ngikhumbule isithombe sami. Ngazi ukuthi noma ngabe sinezinkinga, indlela yodwa yokuphuma kuleyo mikhuba ukugcina ithemba kulokhu okwenziwayo. Futhi bengingaphansi kokuzimela.
Ngaqala ukubuka abantu abaseduze kwami ababehamba impilo engiyifisa futhi lokhu kwanginika izithembiso eziningi. Uma bekwazi ukwenza, ngiyakwazi futhi. Ngakho-ke, ngizokunika iseluleko esisebenzayo manje. Thatha imizuzu ethile nsuku zonke ukuze uhlezi phansi futhi umcabange ukuthi uphila impilo yakho yezinganekwane. Gxila ezintweni ezincane. Uzizwa kanjani? Yini oyenzayo? Ubani oseduze nawe? Ukuphindaphinda lokhu kuzokufaka endaweni efanele ukuze udale leyo nqobo. Ukephila yini umcabango wokuthi ukuhluleka kokuba nesithombe kungaba yini ukuphikisa phambili? Ngiyakwazi ukuthi kuyinkinga. Imiphakathi nabantu abaseduze kwakho bavame ukukhumbuza ukuba uhlale uphikelela, ungahambi phezulu kakhulu. Kodwa ngikhona ukuphikisa ukuba ukhuphuke kakhulu. Isithombe siyinhloko yokuya phambili kahle, futhi akukho okuzokunikeza lowo sithombe ngaphandle kwakho. Sekuyisikhathi sokuphela kokuphila ngaphansi kokulawula. Nikeza ithuba lokucabanga ngezikhathi ezenzakalelayo ezinhle. Ngoba uma uthatha lezi zinyathelo, ukuthandazela isitifiketi ngaphandle kokungathathi izinto zikhuphuka. Ngiyabonga ngaphezulu komndeni wami, ngiyabonga ngempilo yami, ngiyabonga ngomsebenzi wami. Lokhu kuhle, kodwa isikhumbuzo sangempela sitholakala kwindawo ejulile yokubonga. Indawo lapho uqala ukubona ukunotha okujikelezayo, noma ezintweni ezincane, noma nasezikhathini ezinzima. Vumela ngikutshele indaba. Ngenkathi ngiqala ukusebenzisa ukubonga ngokucophelela, isimo sami sezezimali sasisesimweni esibi kakhulu. Bengilwa ukhokhe izikweletu zami, nganginazo izikweletu, futhi ngangibona akukho okunye okukhona. Kodwa phakathi kokuwa kwalokho, kwenzeka okuthile lapho nganquma ukuqala ukubonga ngakho konke engangikukhona, noma nakuba bekuncane. Ngiqale ukubonga ngezempilo yami, ngomoya engiwuphefumulayo, ngesicapha esikhona phezu kwekhanda lami. Ngaqala ukubheka umhlaba ozungezile futhi ngathola ukunotha, noma ezintweni ezilula kakhulu. Kwakuwumzuzu lapho umbono wami waqala ukuguquka. Kwakungasakhulumi ngalokho engangikukhona, kodwa ngokuqhubeka ngalokho engangikukhona. Uma uqala ukufaka amehlo kulokho okufanele ukugcizelele ngokubonga, uqala ukuheha izinto eziningi ezivela emhlabeni ezizokwenza uthokozise. Ukubonga akukona nje kuphela umuzwa owodwa, kodwa kuyamandla aguqula amandla akho, futhi akuthumele kumthombo okukhona emhlabeni. Ngiyazi ukuthi lokhu kungase kubonakale kube lula, kodwa ngithanda ukucela ukuba uqale ukuyeka kancane bese ubuza ukuthi, ngabe uyabonga izinto ezincane? Uvumela yini ukuthi ubone ukubaluleka okukhona empilweni yakho, noma yini okukhona? Ngikhumbula isikhathi lapho ngangiphansi kakhulu futhi ngisho nalokho ukubonga kwakubonakala kungenzeka. Ngacabanga ukuthi kanjani ngingabonga uma ngingekho? Kodwa iqiniso ukuthi nganinze inani elilodwa ngaleso sikhathi futhi ngingafundisa ukuhamba kwabanye. Ukephulile izikhathi eziningi ukuthi kanjani ukubonga kube ngomunye wamatshina amandla kakhulu empilweni yakhe. UTony wayenobuntwana obunzima futhi ebhekene nezinkinga ezinkulu zezimali, kodwa wenza isinqumo sokushintsha indlela yakhe yokucabanga, futhi ukubonga kwakuyinto yokuqala ayiqalayo. Waqala ukubonga ngalokho abenakho, noma ngabe konke kubonakala kungekho. Ngokuhamba kwesikhathi, waqonda ukuthi ukunotha akukhona ezintweni ezibonakalayo, kodwa kusekuphathweni komqondo wakhe. Futhi lokhu kwaziswa kwashintsha impilo yakhe ngendlela ayengakaze ayicabange. Mhlawumbe manje uzibuza, kodwa ngiqala kanjani? Ngizokutshela. Thatha ibhuku lokubhala, bese ubhala izinto ezilishumi nsuku zonke ozibonga ngazo. Akubalulekile ukuthi zingakanani noma zinkulu kangakanani. Kungaba into elula, njengokuba unokudla etafuleni, noma ukwazi ukuya emsebenzini ngaphandle kwezinkinga. Kungaba impilo yakho, noma abantu obathandayo nabakuthandayo. Ngokuhamba kwesikhathi, uzoba uqaphele iphethini, uzoba namandla amakhulu, uzoba nokuthula, futhi ngokumangalisayo, uzoba nempumelelo enkulu. Uma uqala ukwenza lokhu, kuzokwenzeka into eyodwa, uzoba uqale ukubona umhlaba ngendlela ehlukile ngokuphelele. Esikhundleni sokugxila kulokho okuphuthelwe, uzoba ugxile kulokho okukhona empilweni yakho.
Futhi lezi zinguquko ezincane zizoba ziqale ukuheha izinto eziningi empilweni yakho ozibonga ngazo. Lokhu kuyisivumelwano somhlaba wonke okuthandayo ukugcizelela kukhula. Kodwa ungatholakali, lokhu akusho ukuthi uzoba nje nobonga, futhi izinto zizoba ngcono ngendlela emangalisayo. Cha. Kodwa ukubonga kuzoba esikhaleni esinokuphila kahle, futhi lezo zikhala zivula iminyango yamathuba, ubungane, inhlalakahle, nokukhula komuntu. Uzoba uqaphele ukuthi okwakubukeka njengento enobunzima, kuba ithuba lokufunda. Futhi khumbula, lokhu kugcwele amandla amakhulu. Ngakho-ke, ngikuphosa inselelo, qala namuhla. Bheka umphakathi wakho, futhi ubone izibusiso onazo. Qhubeka nokubonga nsuku zonke, ngomoya wakho wonke. Uma wenza lokhu, uzoba ukuqaphela ukuthi ukunotha kuseqedile kuwe ngokwedlulele. Lapho ucabanga ngedli nokuthola, yini ephumayo emqondweni wakho? Abantu abaningi, lapho bekhuluma ngokufuna ukunotha, bacabanga nje ngentela imali, ukuhlanganisa impahla, nokufinyelela izinga lezezimali elithile. Kodwa ngizokutshela okuthile okungase kukumangaze, ukunotha kwangempela akukhona ekutholeni, kodwa kumane okungakunika, futhi kubazisa abanye. Lokhu kuyisici esikhulu engithola kulesi sigceme, ngenkathi abantu abaningi basathatha izithombe ezingekho. IBhayibheli liqukethe izinhlelo eziningi eziphinde zibhalwe izihlanga esiyahlobana noquthu. Inzuzo yangempela ivela lapho uqonda ukuthi ifika uma uba umuntu onenani kwabanye. Ake ngikunikeze isibonelo esilula, uma usiza omunye ukuxazulula inkinga, lowo muntu uzokukhumbula, uzokuthembela, futhi ekugcineni uzofuna ukukubuyisela ngendlela ethile. Uma uba umuntu ofaka inani empilweni yabanye, iminyango iqala ukuvuleka. Ngikhumbula kahle isikhashana esithile empilweni yami lapho ngangidlula esikhathini esinzima. Kwaqala ukuqonda umthetho wokudonsa, kodwa kwakunezinkinga eziningi engangingaziqondi kahle ukuthi usebenza kanjani empilweni yangempela. Kwakungaleso sikhathi enganquma khona ukuthi ngizogxila kakhulu ekutheni ngingabasiza kanjani abantu abaseduze kwami. Ngaqala ukwabelana ngezinye zezindlela engangizifunda, ngaphandle kokulindela izinzuzo zemali, kuphela ngoba ngangifuna ngokweqiniso ukubona abanye bephumelela. Kwathi lapho izinto ziqala ukushintsha empilweni yami. Abantu baqala ukufuna izeluleko zami, futhi ukholo engaluthola kwabo kwaholela emathubeni amasha. Angisazilindeli ukuthi impumelelo ivele kuphela emizameni yami, ngaqala ukumela impumelelo ibe yindlela yokungena kwabanye, ngokubamba iqhaza empilweni yabo. Manje, ngiyazi ukuthi ucabanga ukuthini, kodwa lokhu kuqinisa umehluko. Ukukhonza abanye kungashintsha kanjani isimo sami semali? Impendulo ilula, ukukhonza abanye akushintshi kuphela izimpilo zabo, kodwa futhi kushintsha impilo yakho. Okunikezayo kuyabuya kuwe. Lona ngumthetho womhlaba wonke okudingeka ukuthi uqonde kahle. Kuyafana neboomerang, okuthumele emhlabeni, kubuyela kuwe ngokuvamile kweqile. Kodwa ake sibe neqiniso kwesinye isikhathi, abantu abaningi bayesaba ukukhonza abanye, ikakhulukazi lapho bephinde behlangabezana nezinselelo zabo. Bacabanga, ngizokwazi kanjani ukusiza omunye uma ngithwala izinkinga zokukhokha izikweletu zami? Ngiyakuqonda lokhu kukhathazeka, ngoba nami ngiphumelele kulokhu. Kodwa iqiniso ukuthi, uma usiza kakhulu, uvula isikhala sokuthi izinto ezinhle nezinhle zifakekile empilweni yakho. Futhi ungalibali, akumele kube yinto enkulu. Usizo lungaba lula. Kungaba iseluleko, isenzo esihle, noma ukulalela omunye odinga ukuphuma kokukhuluma. Bheka abantu abakuzungezile bese uzibuza, ngingasiza kanjani ukuletha inani empilweni yabo? Ngingaba kanjani usizo emsebenzini, emphakathini wami, noma ngisho nasemndenini wami? Lokhu kungaba into elula njengokuhleka okuqotho, ukulalela ngaphandle kokuphazamisa, noma ukwabelana ngento oyitholile engathokozisa omunye. Ngibonile lokhu izikhathi eziningi, uSgenerosity ongenamibandela, ngaphandle kokulindela ukubuyiselwa, akushintshi kuphela impilo yalowo ophumelelayo, kodwa impilo yomnikazi nazo. Ngizokuthumela isibonelo esivamile somuntu osebenzisa lo mthetho wokukhonza abanye ngendlela ethintekayo ekuphumeleleni kwakhe. Ukephi ungalibali uRichard Branson.
Uqala nohambo olukhulu nohlanga olumnyama ngenxa yokucekela phansi bendlondlobala. Mhlawumbe ucabanga ukuthi lokhu kunzima, kodwa ake ngikutshele okuthile okubalulekile. Indlela yokuthola obhidliza nokuphumelela ayihlobene neze nokuthi uthola malini, kodwa ukuthi unikezela malini ekuhlonipheni nasekusizeni abanye. Lo mfundiso awupheleli kwesinye isikhathi. Mina uqobo, ngibone ukuthi uma ngagxila ekusizeni abanye, impilo yami yaqala ukushintsha ngezindlela engizange ngicabange ukuthi zingenzeka. Manje ngifuna ukukubuza umbuzo, yini ongayenza namuhla ukuze usize abanye ngendlela enothile? Ngikuphakamisela ukuthi ume okwesikhashana futhi ucabange ngalokho. Uma uqala ukubuza lo mbuzo nsuku zonke, uzoba nethuba lokubona amathuba yonke indawo, futhi impilo yakho yezimali, impilo yakho siqu, kanye nempilo yakho yonke izoba yisithombe soshintsho lwezindlela ezihlelekile. Akukho okukhuluma ngokuba uphelele, kukhuluma ngokuthi uqale. Ukeqela lapho uqala ukusiza, uqala ukuthola futhi. Lona umphumela. Umphumela awukho ekulandeleni imali noma ukuphumelela okuqondile. Umphumela uhamba ekusebenzeleni, ekubeni nabanye. Uma uqonda lokhu kahle, uzobona ukuthi impilo yakho ingaguquka kanjani ngendlela engalindelekile. Futhi khumbula, akukhona lapho ukhona manje. Qala namuhla. Lokho okufaka emhlabeni kuzobuyela kuwe, futhi kaningi ngezindlela ozange ube nezincazelo zazo. Manje ake sikhulume ngomunye wemifihlo emikhulu ethuthukise impilo yami futhi enamandla okuguqula impilo yakho, amandla okucabanga okuhle kanye nomthetho wokudonsela. Ngiyazi ukuthi kungenzeka ukuthi usuvele wezwa ngakho, kodwa engifuna ukukwabelana nakho manje kuyadlula kwezinye ezivamile. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi lokhu kwenzeka kanjani futhi ungakusebenzisa kanjani lawa maqhinga ukuze uguqule izimo zakho, ngendlela ozobe uzibuza ngayo konke obekukwazi mayelana nokuthi impumelelo itholakala kanjani. Uma ucabanga into ethile ngokuqinile, udala amandla ezungezile. Yebo, kuyiqiniso. Ingqondo yethu inamandla amakhulu, futhi uma lesi sikhala silungiswa kahle, sithola konke esifisa. IBhayibheli lithi, njengoba umuntu ecabanga enhliziyweni yakhe, kunjalo. Lokhu akusona nje isimanga noma isifundo esingokomoya, lokhu kuwumthetho we-universe, iqiniso lesayensi. Lokho okucabangayo, uyoba yilokho. Lokhu akuyona imilingo, kwenzeka njalo, kodwa iningi lethu alithathi kahle. Akukhona nje ukukhuluma okuhle njengomqondo ongenalutho, kodwa okungukukholwa ngempela kulokho okucabangayo. Ingqondo ayikwazi ukukhetha phakathi kokuthi yini eyenzeka noma okucatshangwayo. Uma uqala ukucabanga ngezinto ezifanele, ukubusa nokuphumelela, amandla akho aqala ukuvumelana nalokho. Uma ubona impilo yakho ngezikhathi ozifisayo, awucabangi nje. Uqalisa ukusebenzisa umthetho wokudonsela kanye neziqondiso, amathuba, nezinto eziyohamba okuhlangabezana nomgomo wakho. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe ucabanga, Bob, lokhu kuyavela njengemilingo, into engavumelekile. Kodwa ngithi kuwe, isayensi isivele ikhokhode amandla okucabanga. Kukho ucwaningo olukhombisa ukuthi okukholelwa nakho, noma imizwa yethu, kungachaphazela umzimba wethu kanye nezimo zethu. UDr. Bruce Lipton, umphandi wezifo eziphila, ubonise ukuthi okukholelwa kuyakwazi ukuguqula isimo somzimba. Lokho okucabangayo nomuzwa wakho kudala umphumela emhlabeni, okuhambisana nezilawuli. Sicela sithathe isibonelo, uma uthola $1,000, lokhu kusho cishe u-18,000 South African rands. Thatha isikhathi nokho uhamba. Ngingakutshela ngokuzethemba ngokuphelele, impilo yami yezimali yashintsha lapho ngaguqula indlela engicabanga ngayo. Ngayeka ukugxila ezintweni ezazingahambi kahle futhi ngaqala ukugxila kulokho engingakufeza. Ngacabanga impilo egcwele inhlokodolobha, ikusasa lapho ngizoba usizo kwabanye abantu ukuze bafinyelele imigomo yabo. Futhi njengoba ngaqala ukuyisebenzisa lembono, izicango zaqala ukuvuleka. Amathuba aqala ukuvela ezindaweni engangingalindele. Kodwa imfihlo ayikhona kuphela ekuqondeni. Imfihlo yangempela yayikukuhlala uqhubeka nokukholwa ngokweqiniso ukuthi ngifanele leyo nhlobo yokuphila.
Uma ushintsha indlela ocabanga ngayo, izinselelo ziba yingxenye yohambo, hhayi isithiyo esingenakudlula. Ngihambe izikhathi eziningi lapho kwakubonakala sengathi akukho okuzophumelela, kodwa kube yizikhathi lapho ngangidinga khona kakhulu ukukholwa emandleni ezinkolelo zami. Kwakudingeka ngikholwe ukuthi konke engikuhlangabezana nakho kuyilungiselelo lwezinto ezinkulu. Futhi ngiyakutshela, kusukela lapho izinto ziqala ukwenzeka kimi. Manje, ngifuna ukukubuza umbuzo, uvumele yini ingqondo yakho ukuthi icabange ngezinto ezingaba khona, noma uhlala ugxila kuphela kumkhawulo? Ingabe uke wavumela wena uqobo ukuthi ubonge impilo ofuna ukuyiphila, ngaphandle kokukhathazeka ngokuthi kuzoba kanjani noma izithiyo ezizovela? Ukuguqula impilo yakho kuncike kuwe. Kufanele uqale ucabange njengomuntu ofuna ukuba yikho. Uma ufuna ukuba nezezimali, qala ukucabanga njengomuntu onezezimali. Uma ufuna impumelelo, qala ukucabanga njengomuntu ophumelelayo. Akukhona udlala ngezinto ozizwa, kodwa kuhloswe ukuthi uhambise ingqondo yakho kuhamba nemibono yomphilo ofuna ukuyiphila. Manje, ngifuna ukukubiza. Ezikhaleni ezilandelayo, sebenzisa imizuzu embalwa nsuku zonke ukuze ubonge impilo ofuna ukuyiphila. Zizwa imizwa yokuthi usuvele ufikile kumgomo wakho. Ungakhathazeki ngezincazelo, ungacabangi ukuthi kuzokwenzeka kanjani, phatha umuzwa wokuphumelela njengenjongo yakho. Kholwa kimi, lokhu kuzoba nomphumela omuhle ekushintsheni amandla akho, amathuba azokhula nezenzakalo ezilungile. Khumbula, okucabangayo kukuletha, futhi okulethayo ukwenzela. Amandla akhona ezandleni zakho. Iziqondiso zokuguqula impilo yakho zitholakala engqondweni yakho. Kuya kumandla ezinkolelo zakho, emibonweni ecacile, ekukhonzeni nabanye nokukholwa ekutheni unelungelo lokuthola okuhle. Kuzo zonke izinqumo, kuqala kumoya wakho. Kodwa lokhu kuyisinyathelo sokuqala. Ividiyo elandelayo, esivele ibonakala esikrinini sakho, izohamba nawe ngaphezu kwalokhu. Sizohamba ndawonye sinqobe esinyathelweni sokukhula komuntu kanye nemfundo, ukuze ube umuntu ongcono ngo-one kunokungabe usuke kuwo namuhla. Ngiyabonga kakhulu ngokuba lapha. Ngilindele ukuhlangana nawe kuvidiyo elandelayo, lapho sizophinde siqhubeke nomsebenzi wethu. Sizobonana maduze.